Manje bazoyibuza ukuthi isifo esigada obani abasengcupheni abantu abadala zingane noma isifo nje singaqhamuka noma inini. So i-hypertension isifo esingaphatha noma ubani. Especially ke sijwayelekile kubantu between above 15 years. Kodwa ke zikhona ezinye izinto ezenza ukuthi umuntu abe sengcupheni enkulu. Okokuqala ukuthi mekhona ekhaya abasondelene nawe njengomzali noma ogogo abanayo inkinga ye-BP. Kuphinde futhi ke kuba ukuthi ukusidla kanjani umkhulu ngomzimba sike si-advise ukuthi kungcono wehle emzimbeni ngoba nalokho kuba nomthelela. Especially kwabantu abasuke bemkhulu what we call i-central obesity. Ubukhulu bakho buphakathi nendawo around indawo engaseswini. Kuyayinyusa lokho yebo. Abantu abangayivocavoci kuba ukudla futhi ukuthi sidla kanjani especially ukudla okunamafutha nokudla okunosawoti omningi. Wakhanda kimi unomphelo dokotela ndingoneli. Hayi lutho. Mase kuba khona ke namanye amaphilisi njengeinsiza kusebenza esizithathayo nezinto esiziphuzayo njengama caffeine ziyayikhulisa i-risk yethu. Nokukhulelwa ke mawukhulela umuntu uyaba ngenxa ye-strain umzimba obanaso umuntu mekhulelwa uyaba se-riskini yokuthi abe inkinga yokuba ne-high blood pressure. Omunye uzoyibuza ukuthi ke nakho unkosikazi uthe uyaya lapha wabuya kwathi usene-high blood pressure. Kuyathelelwana yini? Ikhona indlela okuthelelwana ngayo la noma isifo nje cha kumele ukhuleke ngeke akuthelele? I-hypertension akuthelelwana, i-high blood pressure akuthelelwana. Umuntu nomuntu uba ne-risk yakhe njengoba sengishilo ukuthi unomndeni osondele so ochwepheshe bathi if unomndeni noma oyedwa osondelene nakhona ihlobo eseduzane siba naso obanaso kuyakhulisa amathuba akho ukuthi ube nayo i-high blood pressure. Kodwa akukho ukuthi ngokuhlala nje eduze kwakho sesingathelelana. Awu wangikhulula.